unenyoka lapha na ondle inhlwathi lapha kwakho. Inhlwathi nezimamba nginazo, nemfezi futhi nginazo. Manje bathi uthole ngenyoka. Manje iyasidida le ndaba yakho. Angaze ngithwala ngenyoka njengoba ngichaza ngithi inyoka isiphiwo. Ezami inyoka into ebiyenzeka namanje futhi esenzeka. Inyoka ngizoyithola inyoka ngiyiphuphe ebusuku ukuthi isendaweni ethize. Ngihambe kuphakama umuntu kimi omdala ongasekho ngihambe ngifike ngiyibambe mhlambe isemfuleni mhlambe isehlathini njengazi imamba ngibamba khona emahlathini inhlwathi ngibamba khona emfuleni inhlwathi akukho la ngithwele khona msakazi. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama uMzothule ngokashembe isibongo insizwa enhle kunazo insizwa eNingizimu Afrika. Umfakazi kopdela khalamaso into bodethe empahleni emphedlemani umama omkhulu kusigagaza ibhodo ngaphatha ngaphezulu. Themle igama ngoba zonke intombi zikhulile uhande mande yaqithi mamba aqithi umshololo intombi zimbili engekancathinya siklemodo nabonini amajuba amabele shayingoma phakathi kwetebe yezulu khuluma kofokofu umkhulu uDukwane ibindi ngithumile lapho wafa mina ngiyabingelela ngalesikhathi mbuke lapha ekhaya kwinethezeka TV lasithi khona uphila kanjani. Namhlanje nginodokotela uNgobese umqunga imake dokotela ngaphambi ukuthi ngichaze kakhulu ngobudokotela uyinyanga noma udokotela Ngiyinyanga baba. Uyinyanga? Yebo. Okobudokotela sikhiphe. Cha sikhiphe eceleni obudokotela inyanga nje. Chaza umuntu wesintu nje lo uNgobese. Ufeze lo dlaba usukelayo. uNgobese-ke loyo. Yebo. Yebo. Okay, akubingelela ababukele emakhaya ngaphambi kokuthi siqhubeke nohlelo. Ngiyababingelela ababukeli enhlane ezansi neAfrika. Babingelela uDokotela uNgobese ufezela odla abawusukelayo. Ngiyababingelela bonke ngithi abaphile nje bonke abantu. Ya ngiyayithanda ke ukubingelela ukuthi uyibize ngoDokotela uNgobese kusho ngokwesitifiketi lokho. Okwesitifiketi lokho kodwa ngokweminyanga inyanga nje gelekeqi. Ngobese sikwazi kakhulu ngomlando mhlawumbe wempi ekithithe impi yasesandlwane. Ey'nsukwini nje iNethezeka TV kuyahamba iyashona ey'ntabeni zasesandlwane. Nani nibe neqhaza ekutheni ukuthi kudlula abantu okakhulukazi okhokho bakho ibona abadlula esandlwane noma ababe nesandla ekutheni ukuthi kuze kube khona impi yasesandlwane masikhuluma ngomehlo kwaZulu kaNgobese. Kunjalo msakazi impi yasesandlwane phela isisusa sayo sisuke kithi kwaNgobese. Ya. Isisusa sayo kube ukuthi uSihayo ubeganile ukhokho wami eganiwe ukhokho amakhosikazi amane. Ya. Le ka4 uMakhumalo ingiyala esilungwini. Yebo. Kwacaca ukuthi ayiphathe kahle emzini kwaNgobese. Kwaphoqeleka ukuthi ayibuyele kubo. Mayibuyela kube esilungwini umehlo kaZulu wayilandela ngenhloso ukuthi ukubaleka kwayibuyela kube esilungwini isimo sasingavele singasekho sihle kahle kwaNgobese ngoba yathi ihlele endlini yabona kungena impaka. Ya. Mayingena impaka endlini yafika yaphelela emsamo. Wabona akathuthe abuyele kubo esilungwini kaKhumalo. Mayibuyela kubo kwaKhumalo bese suka kumehlo kaZulu. Esethi akamlandele ehamba nomngane wakhe weSwazi akamlandele ayomvala eyombulala ukuze angakhuluma ubufakazi ukuthi yini la ayibonile. Base sebeyijika abantu abangazi bethi uMakhumalo ubaleke kwaZulu ngoba ephingile kanti cha. La engifuna ukuya khona ngoba kuthito leligama lokuthi isidwaba engasasigqokile sebegqoka amapitikoti nani ngale esesilungwini ngale phesha komzinyathi. Akunjalo. Uthe mayiwela umzinyathi esuka kwaZulu bese umfazi nje kaSihayo esalindele ukuthi uSihayo mhlawumbe usazoza ezomlanda noma ezokhuluma nabakubo kwaKhumalo. Isikhathi ke la umehlo kaZulu esebenzisa ithuba lokuthi akambulale ngoba mayengambulali lempaka yayivele ithunywe khona unina wakhe umehlo kaZulu ukuthi ayiqede ngoMakhumalo.
okusho ukuthi into yasekhaya. Into yasekhaya, impi yasekhaya. Nawe ngoba unekhwama into yasekhaya ukuthakatha. Cha. Asikubeke nje eceleni lokho umsakazi kodwa sikhuluma ngekhwama thina manje angithi wena unekhwama inyanga isikhwama into evela ikhona kangobese unanglo omunye wokhokhokazi benu wathumela ngempaka ukuthi akufumla kwabo okusho ukuthi isikhwama sokuthakatha into yasekhaya ukulapha okukhona emakethe langobese asazi isikhwama sakhe wayilaphani no uNdlunkulu lo wayengelaphi cha wayibulala ngizosho kanjalo ake sibuye esikhwameni njengamanje isikhwama usithatha bekuyisikhwama sikabani ekhaya isikhwama sikakhokho wami uBhadlabhadla Matshezulu uBhadlabhadla Matshezulu uyena umnikazi wesikhwama umnikazi wesikhwama lo okay ake sibuye ke indaba yakho ke nesikhwama ekutheni ukuthi usithatha isikhwama uthatha umncane noma ungakanani ngoba sinayo umlando wakho kancane kodwa akutshela umbukeli ekhaya ngingaze ngichaze mina ngomlando wakho sithathe ngina 11 years weminyaka isikhwama ngiqala nje ukuthatha into ekuthiwa isikhwama nazo esikoleni mangiya ukuya kwami esikoleni bengiya uthi ngiphazanyiswa yiso isikhwama ngiyakhona ukufunda ngendlela ngabekezela ngaleyo ndlela ngaze ngagcina ngisiqede isikole kodwa usiqeda kwami siqede kanzima ngoba sengivele futhi ngisebenza abantu imali abantu bathi uthwele elokuthwala wena akazukuzwa lokuthi uthwele ngiyakuzwa make kusho kodwa mina abantu bathi uthweleke chaza ukuthi uthwele ngani angikaze ngithwale kwenzakala into enginayo mina isiphiwo sami into engayiphiwa yithonga lakithi ziningi izinto enginazo singabala kushona ilanga kodwa izinto enginazo mina zonke ziyafika ngilele ebusuku noma eziyifike ngingalele ngibhekile kuthiwa ngithatha into ethize ngiyibeke ekhaya kuzokwenzeka into ethize ngiyilande leyo nto ifike isiza futhi ekhaya inyoka kunenyoka lapha na ondle inhlwathi lapha kwabo inhlwathi nezimamba nginazo nemfezi futhi nginazo manje bathi uthwele ngenyoka manje iyasidida le ndaba yakho angaze ngithwala ngenyoka njengoba ngichaza ngithi inyoka isiphiwo ezami inyoka into ebiyenzeka namanje futhi esenzeka inyoka ngizoyithola inyoka ngiyiphuphe ebusuku kuthi isendaweni ethize ngihambe kuphakama umuntu kimi omdala ongasekho ngihambe ngifike ngiyibambe mhlambe isemfuleni mhlambe isehlathini njengaze imamba ngibamba khona emahlathini inhlwathi ngibamba khona emfuleni inhlwathi akukho la ngithwele khona msakazi okay ake sibuye ke ukulapha kwakho ulapha kanjani sikubonile koSiphinga ugijima welapha sikubonile ugijima uphuma emaphepheni mangibuka mhlawumbe amaphepha ngo2011 uvela kona uchaza futhi ake sibuye lapha kanjani ukulapha kwami kungokwesintu nje phaqa akukho engikusebenzisayo angithandazi cha ngiyayilaphela nje ngempande into engayiphiwa yona ngoba abantu uma bemukeliswa siqondisise kahle asifanani singabantu ukhona umuntu omukeliswa amanzi nomukeliswa impande into mina ngayiphiwa impande nje ukuthi makuthiwa noma kuthiwa umuntu uyagula ngaluphi uhlobo mangithatha umuthi ngawuhlanganisa uyakwazi lo muntu aphile lo muntu okay ake sibuye la ekwelapheni kwakho uthi kukhona omukelisa amanzi obumukelisa ini okwakho nekhaya ke sesibuyele ekhaya ngqo akukho yini la obuye usoleke khona mhlawumbe ngendaba yokuthi umsebenzi mhlawumbe owenzayo uwena mhlawumbe ogcina usudla amandla abanye abantu ngoba inyanga eziningi esike sikhulume nazo zike ikhala zokuthi kuthiwa uSibalimani ukuthi wathwala ingakho siqiniselekile la emndenini akuchaze lapho nje ikhaya ubudlelwane bakho nekini nekhaya nokuthi wena kwakho wenza kanjani ikhaya akukho la umuntu angasoleki khona
Ngizokuqondisa lokho. Ngineminyaka ngilapha. Ya. Hayi, qhubeka. Kuyo yonke leminyaka ngilapha. Ufuna wazi ukuthi nasemndenini izitsha ziyaba khona izitsha. Ngiyakhumbula nje ngomunye unyaka umsakazi ngiseseGoli. Ngike ngathenga enye yemoto zami zakwa Mercedes. Uthe mangiyithenga le moto ngahlaba inkomo ngabiza wonke umndeni wakithi ngathenga notshwala ngithi awuzongibokisa ukuthi ngithenge nazi esilwane nansi imoto macekeceke. Bafika baphuza bathi hayi siyakubongisa ngoba esihle imoto siyakubongisa. Banele badakwa basha abanye bathi awu udlala ngathi lo muntu. Ayikho lento lena. Lo muntu lona engakwazi ukuthenga imoto kanjani le moto lena uyayibona le moto le ihamba belungu le moto le. Njobe ihamba belungu futhi lo muntu lona kahle kahle uyena ogqilaza thina emndeni ukuthi singaphumeleli. Futhi lo muntu kungenzeka lo muntu lona ukuthi mhlawumbe la eyithenga khona le moto kuyakhalwa emuva mhlawumbe unquma umuntu wathwala ngaye. Into leyo yokuthwala angeke uyibalekele uma abantu besuke beyikhuluma kodwa ufuna uzazi wena ukuthi awukho lapho. Abantu abayikhonkoti bafana nenja. Inja ikhonkoti imoto esuka imile. Bakhonkoti into esuka inje ikhonkoti imoto esuka ihamba. Kunjalo ke nabantu umsakazi. Ake sibuyeke kini ey'nkulumeni kanjalo niyakwazi ukugeza nokuthi ubavezele ukuthi isikhwama lesi noma isikhwama kuyenzeka yini sihambe nesithwalo. Ngizamile bazi bagcina bekubona ekugcineni umsakazi ukuthi cha le ndoda kahle kahle ayithwele le ndoda amandla ayo. Into eningi mina umsakazi zokuphindela lokho. Yonke into mina enginayo ayikho into engihambile mhlawumbe ngaya kwamanye amazwe afe ngayigcaba egazini ngathi cha ngifuna ukusebenza. Into mina yonke yami ifika ngilele yonke into yami mina mayisuka ifika. Mangathiwa sithola ofakazi kusukela ekuqaleni kuwena sithola ofakazi nje ekuthenini ukuthi ungobese wangenwa yidlozi kanjani. Kulokho kukhona yini ofakazi ezingakwazi. Okay. Bakhona yini ofakazi esingaba nabo ukuze sikwazi ukukhuluma leyo nto. Bakuningi ofakazi abakhona. Ekhaya bakhona ufakazi. Bakhona ofakazi. Ukuthi wena empilweni yakhe ekusukeni kwakhe ekuqaleni kwakho ukusebenza usebenza ngedlozi. Baningi ofakazi umsakazi abaziyo. Ngoba mina angibedamanga ngasuka ngaba inyanga. Angibedamanga futhi ngasuka ngaya phezulu ngiqale ngahlupheka. Ngalithwala usizi. Yeah. Ngicathula ngikhula yonke impilo. Ngizazi ukuthi kunemoya. Kuhamba isikhathi ngasebenza abantu kwama into zami zivuleleka. Yeah. Ayikho into mawusuku lapha evele isuka ithi vu njengomlilo wamaphepha yonke into yami iqale phansi. Uma kuthiwa mina ngifuna into yokudonsa ngigayela mina into ngidonsa kwazi ukuthi kuza abantu. Umbuzo uthi isidonso yini ke akuyona yini isithwalo. Isidonso akusona isithwalo isidonso. Kumele sicacise lapha isidonso sihlukene khona umuntu osuke ethwele khona umuntu ongathwele. Khona umuntu okwazi ukuthi ahlanganise inhlobo zemithi zokudonsa imizaneno yonke leyo mithi. Ukuthi makuthiwa uyishisile kwazi ukuthi yonke into yakhe ivuleke iye phambili abantu bekwazi ukuthi beze ngohlanganise imizaneno mayisaka noma kuthiwa abantu abangena esigodlweni bayakwazi bengene phela abantu. Okay, umbuzo uthi isidonso mothi wena kukhona isidonso esisithwalo. Wena esakho siyini asona isithwalo? Cha asona isithwalo. Yini isithwalo? Nesidonso yini isidonso? Isithwalo soyinto ohambile wayifuna endodeni ethize yafika yithwesa kuwena ukuthi ayihlale kuwena leyo nto leyo. Oh yeah. Ikwazi ukucontrola wena nempilo yakho.
njengoba nje kuyimini yami impilo iyimina ngiyiphethele yona akekho umuntu oyiphethe eyami impilo. Omunye umbuzo uthi umuntu mengafika kuwena ethi ufuna ukuthwala ungamthwalisa Cha angithwalisi wenzani? kuphela ngivula inhlanhla emntwini. Mayifika nje umuntu kimi ethi ufuna ukuvula inhlanhla cha ngamvulela into zakhe ekhaya kodwa ukuthwala cha ngithwalisi. Ngoba ukuthwala ngiyakwazi ukuthwala kuyingozi ukuthwala. Kuhambe umuntu kumhlukanisa nomndeni. Ya. Ukuthwala bakwenza abanye amangale futhi ma ukhuluma ngesithwalo sikhuluma ngento ejulile baningi abantu belimala ngesithwalo kula emhlabeni besuka abanye beya kubantu abasuke bezinyanga bethi bafuna ukuthwala sifike ibathwalise inyanga ma uthwala azi ukuthi mawusuka umuntu usuke uye enyangeni mayifika inyanga ifaka leyo nto yayo noma kube khona eyibeka emahlombe noma bekuthiwa uyathandaza kusuka lo langa kuphelile ukuthandaza kwena noma bekuthiwa umuntu wamakhambi kuphelile kuzophakama lento yena ezolawula manje impilo yakho idlozi liyasuka kwena ingakho ke mina isithwalo ngisibeke eceleni ngingasebenzisi ngoba ngiyazazi idlozi lami ngiyalihlonipha futhi ngiyalithanda angifuni malisuka kimi lisuswe yimi ngemsebenzi yami yobunyama sengisebenzile nalo kakhulu. Ake sibuye la ekuthenini ukuthi ke uyelapha mowelapha uthi ulawula idlozi angithi Yebo mawulawula idlozi uma kufika umuntu ethi ngizofuna into ethile ukhona umuntu ongihluphayo noma ongihlukumezayo okay simcuphe makudlula umuntu emhlabeni kukhona la usho khona ukuthi ayi yazi kufika umuntu la ezofuna into ethile ayihambile indoda yakuyibona ibani ebekuyona emhlupha ukuyiqhenye ngalokho noma wenze njani? Mawuse udokotela msakazi makufika umuntu kuwena noma kuthiwa uhlobo luni noma kuthiwa uyagula umuntu uphethwe yilumbu uvuvukela amasende asikho isidingo umfazi womuntu asikho isidingo sokuthi mawusumlaphile umuntu uyachaza uyalikhuluma phela iqiniso umuntu mawusokumlapha nje ngivuvukela amasende ngingene endaweni errong asikho isidingo mawusumlaphile mesuthi mina ngalapho usibanibani waphila enenkinga mawusukulapha mawusuka ulapha kumele uqinisekise ukuthi imfihlo yakho nomuntu osukumlapha ayiweli komunye umuntu. Ake sibuye la Kunomuntu ongafika kuwena umakhelwane wakhe asikhuluma umuntu okude athi unenkinga uphethwe izintwala sikhuluma into elula nje umnikeze imbiza ezintwala zilapheke imfihlo yakhe unaye awuthi mawumlaphile mase usukhuluma ngakusasa ukuthi eish umbona nje loyana wafika kimi eshodelwa imali enenkinga ezintwala ngamlapha zaphela izintwala akasayibuyisa imali yami yasa cha. Umbuzo ke umile namanje uthi kuye kwenzeke yini ukuthi uyolapha kugcina sekudlula umphefumulo emhlabeni ngenxa ukuthi ulapha isimo esithile njengenyanga? Bengakaze kwenzeke ngiqondana nalokho sekuneminyaka eminingi ngilapha bengakaze kwenzeke noma ngeke ngibuze kwabanye abafowethu abazinyanga kwenzeke kodwa kimi cha bengaqondana nalokho ngoba uma ngisuke ngibhekana naleso simo sokuyolapha umuntu mhlawumbe egula ngithatha isikhwama angivele nje ngisuke ngithatha isikhwama akusona esami isikhwama sinabantu engibaphathele bona abasemoyeni bakithi. Uma ehlushwa umuntu othile ke umuntu kuyenzeka yini ekutheni ukuthi uhlushwa umuntu othile ngenkathi uyocopha kudlule leyo muntu omhluphayo? Ma kwenzekile ngafika kumuntu enalowo nkinga ehlushwa yisitha ngiyengcabe mina ngiqinise ma ngimqinisile umuntu
mashayekile isitsha vele la kusuke phela kucishe unoxhaka iy'nkawu zidla ummbila makwenzekile inkawu yabhajwa kunoxhaka akulona elami icala lelo le nkawu le esuke idla ummbila womnumzane okusho ukuthi baningi bedlula kodwa ungazi noma uwazi ngeke sesiye lapho umsakazi kodwa engikwaziyo nengakusho ngeqiniso uma usuke ucupha kufana nokubethela igceke makuthiwa nangumuntu ohlushwa wotikoloshe ekhaya ma uthatha ikhonkwane uyivala wonke amasayidi omuzi kuvaleleke ngaphakathi mhlawumbe umuntu nawe uyajikijela kunento yakhe evaleke ngaphakathi vele mawusuka ufaka phe kwaleyo nto izophuma imshayo umniniyo mayimshayile umniniyo mekwazi ukuvika uyovika mengavika futhi ibhadi lakhe lelo uyahamba emhlabeni uyahamba vele hayi uqedile bengifuna lokho ukuthi bakhona nabahamba ngesandla sodokotela mabeyothatha imizi ethile kunjalo ukuthi bakhona abahamba ngegama lakho uyothatha imizi ethile angeke saphawula sincike lapho kodwa vele makusocushwa phela ikhonkwane emsakazi osuke efakile isandla lapho kumele makagudluke phela ngoba phela imizi yamadoda esuke iyoqiniswa yeah makusuke kuyoqiniswa umuzi kusuke kungadlalwa kusuke kuyoshaywa isitsha vele sisuke sigadla lapho okay kumele nakhona na umunyanga ufuna umophele izinto eziningi ukuthi makufika fasishaye lesi sitsha leso ukuthi mhlawumbe ke nami ngashaya kwenzakalaphi akeke ngize ngaphawula la ake sibuyela nake ungobese uyinyanga uyelapha uyathakatha lelo kuthakatha ngilifana nalo ngoba phela ukufa komuntu uma ucophile usukuthakatha uyathakathisa nguzwa ngawe lokho dokotela ngiyabuza ukuthi uDlamini uyelapha uyathakatha njalo sekudlamini ungobese ngiyelapha mina angithakathi kuyenza mangisuke ngilaphile ngiyacupha kuphela ukucupha umuntu kuthiwa uthakatha usibani bani akithi ukucupha khona ukuthakatha ukucupha kuba njena dokotela nangu umuntu uyaganga la nangu umuntu udla umfazi womuntu nangu kufika indoda ekhala uyathakatha la ngizwe kahle la indoda hamba ngale ba sekuma camera ba la indoda ifika ikhala umfazi wami akasangizwa ulana nenye indoda iyodwa into engiyenza ngithakathi kuphela ngizothatha nje intelezi ngithatha into zami ngichabe indoda enkabeni lo odla isibaya sayo akabonakala ngombala ubonakala ngani ngokufa bona uqumbisiso baba udla umfazi ugcina enzeni ugcina efile noma phela uyibonela phela yena baba uthi ugcina kodwa kusala ngithakathanga mina ngibiyela insimi yomnomzana okay uma insimi idliwa okhalulu onogwaja bedla amathanga kumele siyibiyele insimi masiyibiyele insimi kuyena nogwaja ukuthi ufike wangena ngapi kwenzakalani umbuzo ke engime kuona njengamanje ukuthi abantu bake bakunuka bathi uthwele kodwa uyelapha ngakho ukuthwala kwakho so ngifuna ukubuza lapho ekutheni ukuthi lokho okwenzayo ukwenziswa isikhwama noma ulawula isikhwama ekutheni ukuthi mhlawumbe mawuphuma kube khona la uphumela khona kube khona okutholayo noma akukho okutholile isithwalo nje owasithola nawe esikhwameni angeke umsakazi uzowanaka abantu uma unganaka abantu ungabuyela emuva kakhulu ma usuke uyiphila into vele abantu ma bebona lapho ukuthi siyangena isinko uyayiphakela ingane ucela ikubona ngaso sonke isikhathi umuntu unayo indlela ukuthi akunuke ethi uyathakatha oh ya ingakho ke nami cha ngishongo wena ingakho nami abantu ungabanaki ma ungaphika nabantu ezweni angeke uze waya phambili angithwele mina kodwa nginakho njengaze inyoka ngikuthwaliswe idlozi angithwaliswanga uthwaliswe idlozi
ngokamoya ngithwaliswe idlozi, hayi ukuthi ngithwale ngokuthi ngihambe ngiye enyangeni noma ngiyokwenzani, cha. Oh, uthwele Ngobese. Isithwalo sedlozi esihle leso. Esingenayo inkinga. Hayi kulungile. Abantu mfowethu Ziyahluka abakwazi. Oh, iqhubeka iziyahluka. iy'thwalo ziyahlukahlukana iy'thwalo. Yeah. Khona usilanda. Kukhona isithwalo uhamba uyosilanda komambuni kotete. Oh, uyakwazi la. Kumhlaba ngiyawuhamba kuwo. Oh, Ngihambe nje nami. Uyokwenza. Cha ngizohambe nje ngicoshela amakhambi esintu okuphila. Oh, yeah, asiqhubeka. Qhubeka nje khuleka. Umhlaba ngiyawuhamba nami njengomuntu ophila futhi emhlabeni, kodwa awukho la ngathi mangihamba khona ngafike ngacosha khona isithwalo. Oh, Kodwa into nje engizoyisho ngiqikelele yeah. nengiyaziyo, uma usuke uwumuntu welapha akukho la ungagxekwa khona, akukho la futhi ungathukwa khona. Ngoba abantu mabebona ngisho kungena umuntu bakwazi abantu bekubalele, kwangena umuntu wangena kusho ukuthi uyathakatha loya muntu. Oh, yeah. Yini bengangeni kuthina? Sathwasa thina nathi ey'nyangeni zethu konada. Yini engangeni kuthina loya muntu? Wangena lapha wagxila umuntu. Bese kuba kanjalo umsakazi. Wena usebenza kanjani? Awutshela umuntu ukuthi usebenza kanjani. Ngisebenzela nje mina ngesintu mina. Izinto mina ngisebenza ngazo nengigarante ngazo iminyaka neminyaka. 1, makuthiwa umuntu ulahlekelwe into ngiyakwazi ukuyilanda mina into. Yeah. 2, makuthiwa umuntu uyagula unesilonda ngiyakwazi ukusilapha futhi. Ugarante ngalokho ka. Garante nje ngalokho mina kwezami izinto. Makuthiwa umuntu futhi uyagula mhlamba aqondakala egazini ngiyakwazi ukulapha. Hayi kulungile. uNgobese bamthola kanjani abantu abamdingayo? Ukhona kwi social network, mawukhona bakuthola kanjani nakhona? Njengayiphi social network? O Facebook, obani, Instagram, bani? Hayi ngiyatholakala ku TikTok. Oh yeah. Mawungena ku TikTok nje Fezela odlaba usukelayo uyakwazi ukuthi ungithole lapho. Ubizwa ngofezela. Odlaba usukelayo. Yeah. Oh yeah. 2, ikhona nenamba futhi engikwazi ukuthola yona ka WhatsApp. Yeah. Ithi 076 57 10 610. Yeah. 076 57 10 610. Yeah. Yona namba umkhulu Ngobese le ayetholakala kuyona leyo namba. Umkhulu Ngobese kuyatholakala endaweni eziningi, kodwa okwamanje usagxile kakhulu eCape Town, kodwa makukhona into noma kukhona umuntu omthintayo mhlawumbe usekhezeke noma usegoli yakwathi amsukumele mayidinga usizo, ngoba njengoba sikhona sikanje la emhlabeni simele kodwa sibasiza abantu abasuke benenkinga. Yeah. Engithandile kakhulu uNgobese ukuthi uthe uthwele wathwaliswa idlozi nenyongo. Okay, uthwaliswa idlozi. Isithwalo sedlozi esingesibi ngoba unesho engakanani ukuthi kwakuyidlozi noma kwakuyimoya nje? Kwakuyidlozi ngoba ngizoyilanda mina msakazi inyoka. Ngaleso sikhathi bengisanda kusakha isigodlo. Ngizazama nje ukusebenza, befika futhi abantu kodwa bengekho baningi. Ngelinye ilanga kwafika umuntu kimi. Mayifika lo muntu wathi kimi ngilele ebusuku. Ndoda, siyathanda ukuthi sikusize, kodwa kunento ekumele uyazi. Asikwazi ukuxhumana nawe ngendlela thina sihambela emhlabeni esikwazi ukuthi sikhuluma thina siyikhulumele. Yeah. Bese singakhulumi ngephupho thina. Yeah.
njengoba singakhulumi ngephupho besinesicelo kuwena, sicela usibambele inyoka, sicela usibambele imamba, indlondlo, uyibambe nje iphila indlondlo, uyifake esigodlweni lana bese uyibulala, ushisa impepho uyibulala indlondlo. Yothi uma usuyibulela indlondlo uthathe igazi layo ubulale nembuzi, uthathe igazi lalo uyibulala uyihlinze, ukhiphe igazi kuyona indlondlo uliphuze, uhlanganise nelembuzi bese uchele emsamo. Kusuka ngalelo langa nathi siyokhona thina ukuthi usibone ngamehlo, sikhona ukuthi siyikhulumele kona singakhulumi ngephupho. Siyokhona futhi sikupha amandla noma bekuthiwa inyoka isezibeni ingakanani, uyothi uma uyibona yobe ingasabonwa wena, yobe isibonwa yithi. Noma bekuthiwa inamandla angakanani iyokwehla leyo nyoka ilalele wena yobuyitshela kona. Ngaphendula kulowo muntu athi hayi ngiyasaba ukuthi ngiwabamba mina inyoka. Walo muntu hayi kuzozenzakalela leyo nto leyo ukuthi uyibambe inyoka. Ngangayinaka futhi nami leyo nto. Kodwa mhla kuzokwenzeka lalibalele ilanga mhlawumbe lalu ku-35 noma ku-34 lishisa nje kakhulu. Ngafikela umoya ukuthi ake ngiyogawula umuthi emfuleni, wakhona umuthi angiwufuna nje ukuphalaza. Ungaphesheya komfula. Mangiwela umfula, ngithe mangiwela nje lo mfula lo. Wasesuka uthuthuva ngakhona ngangihamba nabo. Sawuwela umfula, masuwela umfula yasivuka imamba. Indlondlo, mayivuka imamba babaleka bonke abantu bangishiya abantu. Ngasala ngabhekana nawo le mamba. Mangibhekana nawo le mamba akufikanga ngimi ukuthi ngibaleke, kwaphakama lo moya walaba bantu abangasekho bakithi bangembatha. Ngazizwa namhla ngingedwa khona abantu abahleli kimi. Le nyoka vele yaqonda nje kimi indlondlo afike yagaxela entanyeni kimi. Ngahamba nayo ngaye ekhaya le ndlondlo le. Laba babalekile bafika cha sengifile emfuleni ngibulawe inyoka. Kanti ngiyeza mangifika naye ekhaya le nyoka leyo ngafika nayo iphila inyoka. Ngafika ngayibeka esigodlweni ngacela imbuzi. Ngenza lo mcimbi wabantu abangasekho ngendlela ababesho ngayo. Kusuka lelo langa zonke into zami nazaphakama. Mfethu usuyikhiphele na, ngifuna ukuya lapho ukuthi zaphakama into zakhe. Abathi inyoka idimoni, inyoka usathane, yayithunywa usathana. Ngifuna siva lapho noma uneshwenga kanjani kwakuyisatanism noma kwakuyidlo. Ayikazi inyoka ibe usathane, ukuba kwayebo usathane ngabe wonke lamasonto ababhabhadisa emfuleni ukuba kwakusathane. Umbuzo othi uneshwenga kanjani ukuthi wawumbathwa yisatanism noma idlozi? Kwakuyidlozi baba, ngoba emveni kwalokho yonke into yami yagcina ikhuluma nombani wayiveza wathi mina ngungobese, mina ngusibani wakasibani kini emndenini. Ngizosebenza nani nawe. Sagcina zonke into zami ikhanya ziya phambili. Ngobese uqedile. Uthe uyatholakala einkundleni zokuxhumana, Facebook, Fezelo dle bawusukela einkundleni zokuxhumana ku TikTok, Facebook, angikho omningi Facebook. WhatsApp 0765710 Dabe ngithola khona abantu. Sibonga kahle kakhulu Ngobese. Abantu ibona bazokulandela futhi lokho okukhulumile ukukhulunywa wena. Besigeza igama lakho ukuthi wena kuthiwa uthwele ngeinyoka. Nasemndenini wakho uyanuka ethe ukuthi uthwele. Namanje usanuka. Kunjani phela? Uqedile. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya, igama uMzothule ngokashambe Sibongo. Yimi ngedwa. Insizwe enhle kuna zonke insizwe eNingizimu Afrika engaphezulu kwami ayifakile egeni. Yibo wakho ayiphinde idibane ngokuzayo. Sibonga kakhulu nakuDokotela uNgobese ade sina namhlanje. Siyabonga.